Ngiyaxolisa indlela ekade ngihlala ngikuthethisa ngayo ngendaba kaMqondisi. Umntanami uphose wafa. Uyazi kukhanya uwadle kakhulu lama drugs lawa. Uphose wafa umntanami makhelwane. Ngicela ungixolele. Ngicela ungixolele makhelwane. Ngiyakuzwa makhe. Uyabona ngesikhathi ngikutshela ukubana umntanakho udla ama-drugs, kube washeshe wamtholela usizo, kube namhlanje kakho kule nkinga kuyo yona. Ngilokhe ngisaxolisa makhelwane, ngilokhe ngisaxolisa kodwa kukhona okunye engifuna ukuthi ngikutsho. Yini nkazana, awusho phela ukuthi ufuna ukuthini? Yini? Ngadobha enye intombazana la epakini. Ngithe uma sengidobhele intombazana ngeza nayo la endlini. Nangu uSamqondisi ezibonela umfazi. USamqondisi wabelala naloya ntombazana. Masethe eselele abethola ukuthi hayibo lo mntwana ngumntana wakhe amzalayo, amzala nomunye umfazi makhelwane. Hayi bo, makhelwane. Hayi imhlolo phela le. Hayi, kungani ungamxoshi lo nkazana? Phela uma usuhlala laye kusokufana lokuthi usahlala lo nyane wenu. Mxoshe makhelwane. Hayi, ha. Yimhlola le makhi. Ha, uthini na? Akasaxotheki makhi, akasaxotheki ngoba uSamqondisi khanya ngathi semthanda kakhulu lo mntwana. Ngithi usemthanda ukudlula ingane yami yalala lapho uMqondisi yena yedwa vo uMqondisi uyamazi. Ayi akasafuni kuzwa nje, akasafuni kuzwa ngalo mntwana. Makhelwane, yazi le phela inkiyankiya. Angazi lokuthi ngakuphendla ngithini. What if umntwana lowo usemithi khonapha endlini? Ngapho le nkinga zakho xa kwengumqondisi. Ngapha lawe lo mntwana. Makhelwane, kuzomele ubone iplani. Makhelwane. What if uza le nkinga emzini wakho makhelwane? Phela lapha yinkiyankiya enzima le. Isindaba phenduli le. What if umithi? Or badlala ngawo ukuthi ngumntanakhe kanti yintombazana umfazi wakho semlethe endlini. Sokufana nokuthi unyane wenu lisithembo phela lapha endlini. Hey, makhelwane. Uzoyithini le ndaba? Makhi ngimsuse kanjani angizwisisi ngichazele kangcono ngimsuse kanjani. Yabona ngabe yimi ni makhe. Mina bengizobulala lo mntwana. Suse endleleni yakho bulala. Nakuyimi ngabe sengifake ukugoqa nyawo lokho. Usalindeni? Uzophelelwa ngumuzi. Phela uqondisa uthando lwakho uzoluthola sokuthandwa yena. Uzohamba uzohlala esiga uzothi ngatsho makhi. He, sihlala siziboni. Yabona kuyimi mina makhi. Mina makhi ngamfakela ngisho umuthi wamagondo ngithi makhi. Uyangizwa ukuthi ngithini? Phaphama vuka emaqandeni. Mina ngamfakela ngithi umuthi wamagondo hambise kugoqa nyawo. Ngizisalele injabulo labantwana bami emzini wakho. Sothi ngimbulale makhi. Bulala makhi, awungizwa yini vula indlebe. Hayi. Ingathi uzale cebo kodwa makhi. Nomqondisi wamdlwengula lo mntwana. Manje ngiyacabanga ukuthi lecebo lakho li-right ukuze angagcine ebophisa ingane yami. Ngoba ngimthembi kungenzeka agcine ebophisa ingane yami. Uza necebo eli-right. Uza necebo eli-right. Uthini kanti manje? Hayi, nomqondisi laye wamdlengula. Khuluma. Khulumela phansi Masole. Khulumela phansi. Lalela, lalela. Ngicela lento ungayitsheli umuntu. Yabona nalento esengiyayenza ukuthi sengiyombulala lo mntwana. Ngicela nje ungayitsheli umuntu makube yimfanayo mina na ungayitsheli ngisho oyedwa ngoba lento sengiyoyenza. Kulungile makhi. Kulungile hamba uye emafuleni ufike uthenga umuthi wamagundwane. Mina ngisayoklina. Uyabona ke manje, hayi ngikutholile wena mfazi wena. Uzongazi kahle. Mina ngimasithithithithi. Mabethi masithole babiza mina. Uyabona ngithi le mali yakho uzosebenzela mina. Ngaphandle kwalokho ngithi ngizoyicula lento. Ufuna ukubulala umntana abantu. Hey, awufuthi uyabona manje ngithi wena ufike kahle manje. Ngingubani kanti? Wangidlalela. Dala ngakho manje sesijike ngolunye uhlangothi. Wawuhlala ungithuka ukuthi ngiyinyumba ngiyinyumba. Ha, akubamba maduku. Sesijike sekujika ukudla eplethini la. Uyabona ukuvela umbulala umntwana lo. Ngiyakutshela. Uzongibona lo. Yabo, hamba. Umbulale lo mntwana. Uzongibona. Ayikabi mntanomuntu Hawu. Eyi ndoda, ngisakwazi ngihlala ngizama lokufonela ifoni yakho ayinkeli. Kanti uhamba njani lezi nsuku? Eyi mfana, ngikhona lapha ejaradini, ngikhona mfethu. Eish, timer lami ne-oledi mfana, ah, basafuni, bathi ngiyeke ama-drugs, bafuna ngihambise i-rehab, ngiye esontweni ngiyothandazela ngumfundisi, into ezikanjalo mfana. Hayi vele ikhanda nami liyaduma mfana. Sontweni. Awuboni, angisaphumi naphandle mfana, sebefuna ngihlale ngisendlini. Ana umama siboy mfana, umama siboy wena kumele khona ngizele staff esishaya kakhulu mfana, mfana vele sisimashise. Ah. Ah, la sizwenza imali la. Awuthi sibone. Mawuzwe lesi staff lesi ukuthi sinjani. Mfana, lesi sakuchaya uphambana. Mfana, usithethe lesi staff, lesi staff esishaya kanje. Lesi sakulala lesi. Mina ngifuna ukubhema kodwa ngiyesaba mfana. Hayi mfana, uzwe. Kodwa awuthi ngibhema okokugcina, angeke ngisabhema futhi ama-drugs, awuthi ngibhema okokugcina. Mfana, siyachaya lesi. Lesi siyabulala lesi. Ayibhoza. Siyabulala. Le staff lesi usitholaphi, le staff lesi? Ah, lesi mfana ngisithole kwenye ikhona, ngifuna ukuthi nje simashise. Uyabona-ke lesi, ngiyabhema okokugcina, ngiyagcuma okokugcina mpintshi yami, ngeke ngiphinde ngibheme futhi. Kanti wena uzoyekela njani ama-drugs ngoba ngowamfundisayo? Ah, kumele ngiyekele ama-drugs. Awusuziwayekela Phela ngeke ama-drugs. ngihlale ngihlukumeza abazali bami. Ubahlukumeza njani? Uyakhumbula mfethu leya cherry lwana engayome ngikutshela ngayo, lwana ucherry lwana oze ne-oledi? Ya, lucherry lwana phela manje phela kumele ngingene phela lami. Ucherry lwana ngamudla. Nomdala ngawo wamudla ngendaba zama-drugs. Kanjani? Kanti umdala ogula Khona ama-drugs? khona apho uzubone lwa cherry ngumntaka mdala, umdala wamzala lo mnye umfazi. Kusho ukuthi mina ngalala lo sisi wami ngendaba yama-drugs. Eish. Hayi ndoda, le nto le. Mfana, le ndaba inzima Ngicabanga phela ukuthi le. ngcono ngiyeke vele khona. Bathi wena ngiyakuzwa into oyitshoyo ne. Mina Kodwa mina engisayala ukuthi wena angeke wona uzomfundisa ama-drugs. Zwa, Futhi lalela, lalela, lalela. uzongitshela Mina wayeke. ngibhema okokugcina namhlanje, angisabhemi ama-drugs. Lalela-ke mfana. Angisathengi ama-drugs. Lalela-ke mfana, ngikutshele into ezoyenzakala. Wena istaff lesi uzosithengisa ngenkani. Ngenkani? Eh. Uma ngingafuni uzongenzani? Uzongenzani uma ngingafuni? Ubona ngani lo meso wakho usiyimbhidi, ungangenzani? Lalela lapho mfana. Lalela lapho. Mamana ke ndoda, ngizosithengisa istaff sakho ya. Lalela. Ngizosasa. Sasa ekuseni uzokufonela ne. Ya. Ngize le staff ngifuna usidayise. Mfana, ukuvele nje uzama ukuthi mfana uyangishontshela. Ya. Uzokwazi kahle. Sukuma lapho lapho. Ngizosidayisa, ngiyakutshela, ngizokushayisa ngezulu laphansi. Ah, mntana. Ba. Bengibona ukuthi mhlawumbe kungangcono ukuthi uyobona awadokotela njengoba indaba leya ukuthi mhlawumbe uyikwazi ukuyahlola igazi. Angikuzwisisi baba, uthini? Hayi, angikuzwisisi. Angikuzwisisi. No, ngithi uyohlola igazi, uyazi mntanami, njengoba indaba leyana eyayenzakalayo phakathi kwami nawe. Ngenzwa inhliziyo, kwakungasona isifiso sami ukuthi nawe uzithole uso. Baby girl. Ushonile ma. Right. Sithando sami. Ah, right baba. Phela sithando sami, khona kade ngizibuza ukuthi ubuye. Bengilapha phandle, bengilapha kumakhi uMasithole, yamazi nawe uMasithole ukuthi unjani, makhelwane wami. Too much talking. Khuluma kakhulu Masithole, so Umuntu akakhulumi yedwa, umuntu akakhulumi yedwa, lisuka likhuluma liphendulana. Okay, baba, kodwa mama Sithole, ehlisa umoya. Oh, okay, mamela-ke, ithi-ke ukhona umngane uma ufuna ukuyombona lapha. Lona ngikhulume naye samkhumbula ukuthi uzosiza lo mfana ngendaba ye-rehab. Okay, indaba kamqondo. So vele angisahlalanga ngoba. Isikhathi asesihambi. Okay. Ngizocela ukukushiya-ke noNosihle la. Okay, hayi kulungile baba. Yiphi ikepesi yami? Ube nosuku oluhle at least namhlanje mhlawumbe sizolala umoya wehlile yabo sesi-understand ukuthi Kulungile nkosikazi. Bazomsiza lo mfana. Athole usizo. Ngiyabonga. Okay, bye. Sale kahle. Sihle mntanami, akuyongigezela leli bhodo leli. Khona lento engifuna ukuyipheka. Khona lokho engifuna ukuyipheka nje uzama ukusheshisa. Hayi kulungile ma, kulungile. Nandi mama sengigeza. Dankie. Twana la mama bantu, twana la mama, upelikeli kamama. He bantu. Ey, aliselihle. Hey, asike siphuze i-cold drink lapha mntanami. Ngifuna nje ukuthi sike sixoxe kancane. Sike sixoxe kancane nje siziphuzela isikholwane. Yabona ngicabanga ukuthi nje sokufanele ukuthi ulungisise ikhanda lakho leli mntanami. Aye. Ngifuna ukulungisisa mama. Ungabe ufuna ukuqhina siphi style phela ngiyazi ngina ama 2K you understand. Lali esitshala la la la. Ngifuna sona esitshala. Kuthiwa ngothatha imali wathathi lapho. Sona leso mama esitshala la la. Ube muhle mntanami bantu. Ngabonga kakhulu mama, ngabonga kakhulu. Ube muhle. Ngizokhuluma nomngani wami lo munye okwazi ukwenza inwele ngoba ngizofuna ukuthi akwenze kahle. Akwenze nje. Hayi Uyabona? Ngiyakuzwa mama, ngiyakuzwa, ngiyakuzwa. Sasa ngizozama ukuthi ngikhulume out ngike ngi-check number yakho ukuthi ngisasenayo nje la. Efonini. Ngizama ukuthi ngikhulume naye. Kuza phela sihle iyoze igcine isishisa i-cold drink. Yo. Hayi ngizayiphuza mama ukuthi ngile nkinga yamazinyo mayibanda kanje. Hayi ngiyabe ngifuna ingathi ayibandi Yabe ingasekho mnandi. Yabe ingasekho mnandi. Amazinyo, ngile nkinga yamazinyo. Hayi ngizoyiphuza mama, ngizophuza ungawari. Ngizayiphuza i-cold drink, ungawari mama. Ngizoyiphuza i-cold drink. Ngizophuza. Ikho phela kwathiwa cold. Angithi kumele uyiphuze banda. Mama lawe. Hayi. Yikho kwathiwa cold. Dudu, Madu, Masithole. Awuze lapha Ntombi. Yaphila Makhi. Awuza ngapha Makhi. Hey nawe, ngiyakwazi phela. Right. Unarekile. Sokulayi. Mfo. Awusihle sisi wami right. Mntama. All right, uphuza i-cold drink. Ngisiphuzela i-cold drink khona la. Awungiphe yona sihle i-cold drink leyo ngiphuze phela. Hey, yazi ngikhathele njani. Kuyashisa phansi. Ikhona efrijini ngoba iphelile. Vele sekusele encane ngaphuza mina ngilandaba la i-cold drink. Ngiyabonga sisi wami. Angaziphuzela mntama. Asibonga belokhu ngihleli lapha epakini lo mfana umngane wami lo Melusi. Melusi, all right. Hayi siphuzele mntaka mama. La mama ubuye ethi siphuzela manje. Hayi cold drink wethi lamazinyo ami la ngenkinga yamazinyo so hayi. Asonto zami cold drink ungaziphuzela. Uyamazi uMelusi belokhu engitshela ukunya kwakhe nje. Umelusi la. Hayi, Mqondisi. Yini mama wangithathela i-cold drink? Ungaphuzi lokhu nawe uthanda ukudla usuzophuzela nezinto ezingakufanelanga kanti wena vele sihle umphela mntanami. Uyicelile nje. nje mami i-cold drink. Ungiphelani? Mina ngilayo Waleli ukuthi usihle wayenginikeza i-cold drink, i-cold drink nje kuphela. Uthanda ukudla, uzozudla izinto ezizokulimaza. Ucelile nje mama umqomo, mina i-cold drink vele angila ngile nkinga yamazinyo ngikutshelile ngabe ngimnika mina ubhuti. Umphelani ngoba mina ngithenge yakho le cold drink, umphelani? Bekufanele ukuthi iphuzwe nguwe le cold drink. Kanti mina ngithe ngifuna sikhulume la, phuza i-cold drink nami ngiphuze yami. Wena ususamnikeza umntanami i-cold drink engasiyakhe. Ubani? Ubani lo nokhe kanti? Ubani? Ku right. Yini sokutheni? Umqondisi ukhuluma drink. Ngenze njani? Ngenze njani? Ukasa. Angizingena mina izinto zomzi wakho. Kasa. Hayi. Sisi. Kasa. Okay, ndaweni zakho. Maki, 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 cela ungisize Maki. Ngithi Maki, cela ngithi ungisize. kasa. Hamba hamba kokho mina ngizingena into zomzi wakho. Qedelana lento zomzi wakho. Ungisize Maki. Asikhulume. Ehlisa umoya. Ehlisa umoya asikhulume. Ngithi hamba mfazi uyabotshwa wedwa. Angithi uthi ufuna ukubulala umntana abantu. Usufuna ukubotshwa mina mama. Ayiwanti umntana abantu angafuzi. Mama, Yini, yini, yini? Uyenzeni umqondisi? Uyenzeni? mama. Umqondisi yena. Kuyini mqondisi? Hayi, isisu. Kuyini isisu? Uyenzeni isisu? Khuluma phela. Mntanami. Mama! Oh, Sihle uzanobisi. Izanobisi efrijini. Izanobisi efrijini. Ubisi. Yo, izanobisi. Uzokulokhu uthi ubisi ubisi ngithi izanobisi. Oh, Bazenza nami. Sithole naye. Oh, nami inkosi yami. Mntanami. Nanti ubisi mama. Uza. Uza, uza. Uza, uza. Izanamanzi. Izanamanzi atshisa. Anjani abanjani? Yo. Umntanami. Mama! Basithole. Basithole. Yini la Umqondisi, umqondisi uyafa masithole. Umntanami uyafa masithole. Umntanami uyafa masithole. Angithi Usizo lwami. Awuloku usungitshela ukuthi ufuna usizo lwami. Uyiluphi usizo? Angithi wena ufuna ukubulala umntwana lona usithi ngoba umqondisi wamdlongula. Wesaba ukuthi uzawublackmaila. Uyafa. Angingeni mina. Uyafa umqondisi. Yikho udinga khona ukuthi ufune mina ngenzeni. Usizo lwakho Olwandle. Lalela la. Uyabona into yokuyenza wazenza. Uzigwazela wakho manje. Ngithi uzigwazela Uyafa umqondisi. akafe. Akafe sifana. Ngithi akafe sifana nawe. Angithi ungibiza njengenyoka. Angithi ungibiza ngenyoka. Akafe sifanane nawe. Sithole umqondisi. Ngithi akafe. Mina ngenaphi? Ngenaphi mina? Kodwa nguwe wathi ngifalele isihle. Kuphi? Uyakhumbula Mina. ukuthi nguwe wathi angibulale isihle. Lalela Uyakhumbula? mama. No. Mama lalela la mama. Ungazongizela ngokusala. Lalela la ngakurekhoda. Mina ungikhiphe phandle. Ngakuthola mfazi. Wangibiza ngenyumba nanka mamela ama audio akho. Yakwazi? Ngithi uyamamela. Ngangikhona. Sithole manje senze njani? Ngendawo zibone mfazi. Asifanani. Angithi wathi nginyumba. Ngiyaxolisa, ngiyaxolisa every day. Ngicala. Uxolisa every day ungibiza ngenyumba. Usazongihlawula. Ngithi konke okungokwakho okusebenzayo uzongibhadala. Sithole Ngaphandle senze kwakho kanje ngizocula. masithole. Uyabona la ngizocula. Sengenza kanje masithole. Ungatsheli umuntu ngale ndaba masithole. Ungatsheli umuntu ngale ndaba Ucabanga ukuthi masithole. ngimnandi mina ungibiza ngenyumba wena. Masithole. Mina uma ungibiza ngenyumba uthi ngizwa njani? Usazongibhadala, Masithole, usazongihlawula. mntanami, Ngene indaba ngithi imali yakho yonke isebenza ngiyifuna la. Uthi, Okuningi ufuna ngenze njani kodwa? Yikho khonokho angisangeni lokuningi mfazi. Ayingeni. Blackmail kangaka ufunani masithole? Ufunani masithole? Ufunani? Layekile. Ufuna Ayikabi mntanomuntu, abanaki laba bantu.